Abakhona kule ndawo. Sibingelele ubuthathu bezulu ukuhlanganyele kanye nathi kulo mzuzwana. Sanibonani egameni likaJesu. Ngithanda ukuthi kulesikhathi ngingandi ngomlomo, sokube mahlandla ngiyabona bemabili noma mathathu sibuthene la kodwa ngingekho. Namhla ngithe ake ngivele ngoba siqeda unyaka, njengoba siqeda unyaka nje sizoyiphindisela komubi. Ngithanda ukusho nje wengema, siyabonga ukusinaka kwakho kangaka, siyabonga ukuthi ube ubaba kulo msebenzi. Ake nidumise ngezandla. Hallelujah. Nabo bonke abanye abafundisi abakhona, ngithanda ukuthi nje bekufanele kukhulume mina, kodwa izinto ezingehlele kulonyaka ziyangimangaza. Amen. Sathane kade athi uthi right off. Yeah. Kodwa naku kuze kube manje ngisamile. Umsombuluko usengayo uyazi lo msombuluko esiya kuwo. Ngizobe ngilapha eSandton la khona bayongixilonga khona amehlo ngoba bathi nabawenza udokotela uthi wayenza iphutha kwaba khona okunye angakwenzi kahle. Sibanikile-ke le chance yesibili ngomsombuluko wona lo ngizobe ngilapha kubo. Ngiyawucela umkhuleko wenu, uNkulunkulu eme kanye nathi. Bengithi uNkulunkulu eme kanye Amen. Amen. Akunankinga-ke Madlokovu noma mina ngingasakhulumi ngizele neyinti insizwa neyintombi abo bonke abaningi abashumayelayo abasizakala ngaphansi kwalelizwi. Namhla ngicele indoda yakwaNgidi le Maritzburg ukuthi kube yiyona ezoma esikhundleni sami ukusipha izwi lenkosi. UNgidi lo nomlando omude esingawubeka ngendlela esahlangana ngayo. Mhlambe yena uzanitshela, mina nje sokwanele. Asizwe izwi lenkosi njobe seshilo okaMadlokovu. Man of God, you are welcome. Thatha indawo.